#WestBank how to ku Twitter noma ke uthumele ke i-tweet @westbank ku Twitter noma kubhaleke umbuzo wakho ekhasini la Westbank Asset Finance ku Facebook. Umbuzo ke nje ke kuthiwe esuke siyibuza ke iyo ke lena ke enteke nayo ibuza ke nina zobe siyifunda ke nathi emoyeni. Kodwa manje ke ngibingelele ngamukele uJunior Duma emsakazweni. Junior kunjani? Ngiyaphila kakhulu Siqhamazi njani? Ngiphile kakhulu ngihlele ngakubuza ukuthi weekend yakhe ihambe kahle? Ihambe kahle kakhulu. Sengiphazamese wena nje manje ngikhathi ngisagijima ngiyobheka lesithombe nakho sewuyasha. Oh now ufuna ukwazi amandla. Hallelujah. Siyeke. Junior asiyeke lezo inwela ke sola amandla ecredit score necredit history namhlanje. Nayanjani? Ngifuna siqale ngendaba yokuthi ukusichazele kabanzi ngendaba ye-credit score ne-credit record because kimi kuzwakala ngathi amagama acisha afane nanokuthi ke amabhange azi kanjani liyakwazi ukuhlola ukuthi yini credit record yakho yinhle kangakanani ngaphambi kokuthi likwazi ukuthi likuboleka imali bakwenza kanjani yonke lento le ngoba ngathi kuyadida umukuso. Kukhona kuxhumeke kokunye iqale nje nge-credit score wesiqhameza iscore sakho sakhiwa iyona i-credit record lakho esibiza ngomlando wakho. Wonke umuntu unescore esihlukile kuya ngokuthi umlando wakho wenza imali ukuthi uthini. Uma umuntu okhokha kahle iscore sakho sizoba phezulu futhi lokho kusho ukuthi ke maningi amathuba phela uma uthi uboleka imali ikhongoze imali zikuboleke njengebhange nje uma ufuna ukuthenga imoto kulula kakhulu ukuthenga imoto. Ukuze uboneke ukuthi iscore sakho sithini uyabheka la i-credit record yakho ngoba phela yonke kusukela kuona i-credit score ke yakhiwa into eningi. Yebo i-record liyayakha nezinto nje zokuthi iholo lakho lithini, indleko zakho seyiphelele ithini, izikweletu ozenzayo kanye nomlando wakho ke nje ekhungweni zakho zazo zonke imali ukuthi ukhokha kanjani sakhe iscore sakho. I-record ke lona umlando nje wazo zonke izikweletu nazo. Lokhu kutshena kubhange ukuthi ke ungumboleko ukhokha kahle noma ongakhokhi na. Uma kuukuthi i-record lakho lihle kusho ukuthi unekhono phela ephatheni ezezimali. Uma ungakhokhi kahle futhi nabo ubuye uphuze nokuthi ukhokhele izikweletu zakho iscore sakho siba simbi kakhulu. Lokhu kuba nomthelelo omubi ngoba phela i-record lakho lonke liba limbi kusekwenzeka ukuthi ke bangabe sakunambithisa isimoto ukhokhela imali. Ukubalekile ke wesigamete nje ngisho ukuthi ukuqeqesha kwenza ugcine sithembeka khokha kahle. Kubaleke kakhulu ukuthi uqeqeshe ukuthi iscore sakhe usijone sibe phezulu. Ungakwazi ke ukusibeka lescore sakho ngokuthi uvakashele noma yipi credit bureau ucela i-record lakho. Kule record lakho uzokutshela zonke i-record bese likutshela ukuthi iscore sakho ke sime kanjani. Yazi ngibuka sibuya kuma Olympics ngendlela osho ngayo ngathi uthi kuba ne-credit record le kuyafana ukuthi lapho ufuna ukuphokophela ukuwina igolide emidlalweni wama Olympics ufuna nje kuba ne-record elihle kunawo wonke. Kodwa ke ngenza kanjani ukuthi ama credit record ami noma ethu njengabalaleli abengcono? Yazi ngaphethe uthathe nje record lakho njengento edume ngayo nento eqhenya ngayo njengokuthi bathi nje engisiyazi nje ukuthi hayi mina ngizidumele ngokugijima. Uma kukuthi mhlawumbe ufike kwemva kwesikhathi ungayigcina ithembiso zakho kumqeqeshi wakho ngeke ukwazi phela ukufeza amaphupho akho ukuthi ugcine ukwenza ukuthi ungathembeki. Umqeqeshi wakho ke uzogcina engasakholelwa nakuwena futhi ke engasakuthembi. Kanjalo ke ne-credit profile yakho iyona into yaziwa ngayo kwezemali. Leli record ke libazisa ke bonke abantu bekhonga ukuthi unezikweletu ezingakanani, zingakhi izithembiso osuzenzile wangayigcina noma wazigcina. Gcina ke i-credit record yakho isesimeni esihle ngamaphuzu esizokunika wona aka#WestBank how to. Okay. Ngeza wathenta ke Siqhameza. Ngibheke imibuzo ebalaleli kule mzuzu emibili esalele. Ngiqale ngoNtando kuba ku Facebook uthi ke ukhona yini umkomelo okuba nescore esiphezulu? Ngiyawuthanda lo mbuzo. Score sami siphezulu ngizowinani? Ngizotholani? Umbuzo obuhle kakhulu ke lo. Umkomelo ukuthi ukwazi phela ukuqhubeka phambili ngezezimali ngoba imali siyayidinga kuyona yonke into esiyenzayo. Ubuwazi nje weNtando ukuthi ukuze ukwazi ukuthola umsebenzi ekhungweni zezimali i-credit record yakho libona lona lihamba phambili. Kuba ne-record ke futhi nescore esiphezulu kufana nokuthi umsobathi obadlula bonke ngamanye amazicelo zakho zezikweletu uma ukuthi uboleka imali sihamba phambili yonke into iyavunywa futhi uyakwazi nanokuthola ukuthi uthole i-interest engconywana sithi nje elow kunalabo abanye. I-record ke ingena qhashazi balekile kakhulu kuNtando ukuboleka ngoba phela zonke ikhongo zezimali
ziyakuthakasela ukuboleka ziyakubanga kahle kahle. Okay. Nangumfoka Ncube la uNtando naye basithanda koNtando yena uTwitter wasebenzisa #WestBankHowTo uthi Siqhameza nino Junior ngicela ukwazi ukuthi yini umngani wami athola interest rate engcono kuneyami. Bayabangani laba bantu babloma ndawonye kodwa masekuyiwa laphana abafana ama interest rates yakho Junior ingcono kuneyami. Yazi weNtando ama interest rate phela lawa asosela ku credit record ne-credit record yakho yokuthi yamuntu ngamunye. I-credit record endike ne-credit score esiphansi, interest rate yakho iba phezulu. Asike sidlale nje kancane sigameza kulungizana isele sithi wena ungamboleka umngani wakho wazi kahle ukuthi ena azange akukhokhele. Kade umbolekile. Uthi kambi umuntu uyamazi ukuthi akakhokhi. Ngiyabona ngiyayilahla leyo. Uma lokho khaya ngithi umbolekile 50 rand wakubuyisela kahle uyakwazi ukumboleka ngithi emabhange ke nayo ukusetshenziswa ngendlela efana namashi unzinyana ke kodwa okwawo ngoba phela wona wakwazi inhlobonhlobo abheka nje yonke into ifakwe la ku record yakho le credit score sakho yikho nje sikubheka kakhulu kangaka ngoba kutshena ukuthi uyakhokha noma ukhokhi siyakunika noma sikuniki interest encane noma sikuniki interest engaphezulu. Okay, athi kifana kumbuzo ngizoyiphintshisa nje leka Theodosius ku Africa ku Facebook yena ubufuna ukwazi ukuthi ke oqala uyakuvuma ukuthi unenkinga ye score sakhe credit score yakhe iphansi kakhulu ngenxa umlando uthi uyayikhokhela ikweletu zakhe wangenza kahle sonomlando wakhe awukho muhle. Ufuna ukwazi ukuthi ke kuzothatha isingakanani isikhathi ukuthi zonke izinto ibuyele back normal akwazi ukuthi abolekwe futhi imali kahle. Siyabonga kakhulu ngokuxoxa lakho bantu uTheodosius. Kuyakhombisa ukuthi uyafuna ngempela ukushintsha iscore sakhe ne-credit record yakhe ukuthi kube ngcono. Siyamhalalisela kakhulu ngathi nje khokhela zonke ikweletu zakho uyiqede ngakho uma umhlinzeki wezezimali ebheke record yakho uzobona ukuthi hayi ungumboleki wezezimali omuhle. Uzothola ke uma usufaka isicelo sakho sokuboleka imali ukuthi usufanelwe yini ukubolekwa ukuthi amabhanka akuboleka imali. Isicelo sakho ke singavunywa noma sinqatshwe. Uma sinqatshwa buza ebhange ukuthi kungani benqabile ukuboleka imali. Isibonele nje uma imoto yakho oyifunayo ibiza kakhulu bheka ukuthi ungakwazi ukuthola engabizi kancane ukuyikhokhela futhi ehambisana nebudget yakho. Wow, Junior, sikubonene kanjani ngesonto elizayo sengiyekunika YouTube uzohamba uyobheka ke isithombe ku #VMBS, okay? Ngiyazibongela ngigijima khona. Shap so kakhulu ku Junior Duba. Sathilethela ke lokho ke ezinhle ngaba kwa #WestBankHowTo lesikube isiqephu ke sinohlonze kakhulu ke nami impela ngifunde kakhulu kusona sakwa #WestBankHowTo. Ubanje bazi ukuthi ke umlando wakho weze imali ubaleka kangaka emabhange ithimba lakwa Westbank ku Twitter lizobhala ke ama tweets kanemniningwane ke ama website ama credit bureau uzukwazi ukuthi nithole ke ama credit record eno ama yesiqinisekiso ukuthi ke uyayibheka i-credit record yakho ngenani kanye ngonyaka vala zonke ikweletu ongayidingi wenze credit score yakho ibe ngcono kusukela namhlanje. #VMBS ukhozi FM luhamba phambili.